umbhikisho usaqhubeka ukuxosha abasemazweni angaphandle abahlezi kuleli laseNingizimu Afrika ngokungemthetho. Wethemba! Amasiba mala imali angiboni, imali ayingeni, imali ayenzeki. Ngisokelana lokho amesitori zamazayithayo. Every corner uthola umphakathi. Themba, miqhamuka iphoyisa likhomba kumina, miqhamuka umphakathi la ukhomba kumina. Bengicela sihlangane esibhedlela njengamanje kumayelana nolulama kuyaphuthuma. Sonke sihlangane lapho wena. Angithi wathi ingane yami sesibhedlela ngenxa yakho. Lo mshikashika wama-drugs ophushayo. Sibone ukuthi yini inkinga ibutho ingqalasithi. Kuthiwa khona. Indoda emadodeni kodwa phela umthakathi mangazitholela yena nje Hawu kahle chuma.